Isitudle sinefuture uyasazi mfethu. Makuvela sona yonke into right. Yeah. Thola right in. Yeah. I'm happy my dog 3 point sifakile ebhekini. And I'm happy ukuthi siluzile ukukora ama goals abhaya. Lama goal senze grand ngoba lama goal siwabekele Saturday. That's the most important game le Saturday. Uyayithola. Because manje la ileague yethu asinandaba nayo. Into ebaluleke kakhulu ile game ya Saturday. Ngiyacela nakumabhakaniya ukuthi Saturday bafethu from 11 o'clock sibe sigcwele la esigodini. Leza ipari leza zihlalise blind zasisha 3 kwajabula ama enemy kwajabulana. But I know spirit sethu samabhakaniya ukuthi sobe sila from 11 leza ipari sizishake zizwe. First half sibe silina 3-0. Second half siqede ngabantu. So all I would like to say for manje ukuthi mabhakaniya asibambaneni bafethu siqineni asikakaphumi la. Isitase sethu ngakutshela nalazi ngathi isitase sethu sesithathe sethu. So asipheli moli 3-0 iveze ama enemy ukuthi ajabule ukuthi ini baphumile. Asiphumanga thina. Asiphumanga thina. So thina into esizoyenza Saturday bafethu. All I want to say as-attendeni siqede ipari 5 goals izongena la. Today senze kahle singakori lama goal siwabekele Saturday. Ngisasho namanje sithi thina siya ku group stage. No matter